Ngihambe manje, sihambe manje, sihambe manje. Angizwa nini? Ngikuqinisekise lokhu, ngikuqinisekise lokhu. Nibayeke bekhiphe umaskandi, nibalalele abakhiphile, ningamoshi umsebenzi wabo. Nomenzi mangabe ekhipha nimlalele. Hawu, ngoba khona uyeza, nkosi yami. Manija siyamadodeni. Kancane, mathiliki. Okay. Ngifuna ke abantu engizobapha nje amathikithi ke namhlanje. Awakusasa. Awakusasa sizwana ngithi. Umenzi uzalwa ngomhla kabani? Kusho ukuthi nje ngibonane noyedwa engizomnika i-mic asho kuyikhona. Ngibonane noyedwa engizomnika i-mic asho kuyikhona. Umenzi uzalwa ngomhla kabani? Sitshela inyanga, usitshela usuku. Ngizonikeza oyedwa i-mic. Ngizonikeza oyedwa i-mic. Asikisi. Oyedwa ke ngimnika i-mic asitshele ukuthi umenzi uzalwa ngomhla kabani. Awusitshele, dadewethu. 26. Uyahluleka-ke ukusichazela. Umenzi uzalwa ngomhla kabani? Nginikeze omunye. Athi nginike nangu umfowethu. Umfowethu, awuchaze ukuthi umenzi uzalwa ngaluphi usuku, ngayiphi inyanga. Umenzi uzalwa ngomhla ka-27 November. Sonke sivumelana ngalokho. Ayasuka eqekele umbuzo-ke. Sonke sihlulekile ukuphendula. Uthathe ungezamile kwakuthi akangaqinisekisi. Umenzi uzalwa ngomhla ka-26 kuNovemba. Ubantu ongasitshela ukuthi umenzi wenza iminyaka emingaki namhlanje? Amene ngomhla ka-26 umenzi ubenza iminyaka emingaki ephila? Angizwa mina. Angizwa mina. Anikeze nangu baba lapha emuva. Nangu baba lapha, nimnikeze. Sanibonani. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Iminyaka ngizoyihlonipha ngoba lesimo esihloniphayo eqhaweni lethu kuMizi. UMizi uzalwa ngomhla ka-26 November. Okay, bakwethu, kuyiqiniso-ke lokho. Umenzi uzalwa ngomhla ka-26 November ngithi. Udade ushilo kodwa kangaqinisekisa, wazatshelwa udadeni oseceleni. Asikwazi ukuqinisekisa ngoba umtshelile. Ubaba loyo kusho ukuthi kufanele simnike ithikithi angithi. Sekusele lodwa-ke kulawa amabili abekhona. Sekusele lodwa kulawa amabili abekhona. Angizwa mina. Umenzi unama-albhamu amangaki ecula? Umenzi unama-albhamu amangaki ecula? Awu. Okay. Ake siqede-ke, ngathi kuney'ndaba ezinhle. Nangu umfowethu lapha, alimdlulisele i-mic isikhathule bakwethu. Sanibonani. Umenzi kulo nyaka una-27. Ama-albhamu awu-5. Awu-5 ma-albhamu. Siyabonga-ke, liyanhlula kithikithi lesibili. Asiqhubeke nohlelo-ke, ke nginikeze abanye umbhobho nami. Ubheka ngakuphi manje-ke? Kumnalekhaya. Can you feel it? Can you feel it? Asithi happy birthday, Menzi! Happy birthday, Menzi! Bafethu, sidla ikhekhe. Sithi nali ikhekhe. Awu, kodwa bakithi. Oh, bakithi. Asithi happy birthday, Menzi, mculele. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, bakithi. Yep, yep. Yep, yep. Khula, Menzi, khula. Khula, Menzi, khula. Siyabonga kakhulu phezulu. Siyabonga kakhulu uMenzi, bhuti omdala, ukhule ekhehla ube ndoda. Uphinde ukhiphe umculo omnandi, ungadini, ubhale ubahlule abanye. Asihleni ikhekhe, bafethu, siyabonga abahamba naye uMenzi. Nanko. Malija seyamadodeni nathanda yini Israyeli. Malija seyamadodeni nathanda yini. Sanibonani. Niyaphila? Siyaphila nathi abantu babonayo. Abalande baMenzi, Team Menzi lase-Ladysmith. Sibona siyashoda, shoda ngani. Sacela nizosijoyina. Sithe ayikho iphathi engenakhekhe, sabathi ugogo othukayo bese simthengele ikhekhe. Sithi khula Menzi, siyakuthanda, siyabonga. Qhubeka, mfowethu. Malija Siyabonga kakhulu, Nkosi yami, ngiyazibonga nami. Malija Okay, siyabonga kakhulu, asiqhubeke manje nephethule. nathanda yini Israyeli. Njengobelana lo Ula ubezobuza noba Ubezobuza noba. Yehova Uyashela. Uthi Malija seyamadodeni nathanda yini Israyeli. Uyashela yamadodeni. Awubuzo mina. Malija seyamadodeni nathanda yini Israyeli. Njengobelana lo Ubezobuza noba. Ubezobuza noba. Uyashela yamadodeni. Njengobelana lo Ubezobuza noba. Awuculeke ubaba womntanami manje. Ubaba womntana, ngicela ukuyipha. Ubaba womntana, ukuyipha. Ubaba womntana, ngicela ukuyipha. Ubaba womntana, ngicela ukuyipha. Secelile baba womntana. Sometimes ubaba womntana, ngicela ukuyipha. Abamthathe. Uthi.